Incwadi kaPawulu kwabaseKolose yabhalwa kwezinye zezikhathi zokuboshwa kaPawulu eboshelwe ukumemezela uJesu njengenkosi evukile. Incwadi ibhalelwe iqembu labantu uPawulu angakaze ahlangane nabo abakhe umphakathi webandla angaliqalanga. Leli bandla liseKolose laqalwa umlingani kaPawulu ogama lakhe u-Ephafra, empeleni ongowokudabuka kuleli dolobha. U-Ephafra wayekade evakashela uPawulu etilongweni wasemxoxela ukuthi abaseKolose babenza kahle kanjani. Wasebalule ezinye zezingcindezi zamasiko ezazinokubahlubukisa kuJesu. Manje uPawulu ubhala lencwadi ukukhuthaza abaseKolose nokukhuluma ngendaba u-Ephafra ayiphakamisile, waphinde wabaphonsela inselelo yokuzinikela okukhulu kuJesu. Ukuhlelwa nokugelezwa komqondo wencwadi kulula ukukulandela. Umnyakazo wokuvula ugxila kuJesu njengomesiya ophakanyisiwe. uPawulu useyaqhubeka ukubabonisa ukuthi ukuhlupheka kwakhe etilongweni kungokukaJesu ophakanyisiwe kanjani. Ubese ekhuluma ngengcindezi elingabaseKolose ukuhlubuka uJesu. Emva kwalokhu uhlola indlela entsha yokuphila uvuko lukaJesu olubavulele yona. Manje incwadi ivula ngemikhuleko emibili. Uqala uPawulu ubonga uNkulunkulu ukuthi ufundile ku-Ephafra ukuthi abaseKolose bakubambile ngokupheleleyo ukukholwa kuJesu, bekhombisa uthando kuNkulunkulu nomakhelwane babo, konke ngenxa yethemba banalo kuyindalo entsha uJesu ababekele yona. Uyaqhubeka uyakhuleka ukuba bakhule ekuhlakanipheni nasekuqondeni ngoJesu. Manje uPawulu umisile inkondlo lapho ukusiza abaseKolose nathi ukwenza lokho. Iyisizinda sesahluko sokuqala, inkondlo emalana noMesiya obethelwe waphakanyiswa. Inezitanza ezimbili ezibhekene, futhi igcwele ulimi nezithombe zencwadi kaGenesis no-Exodus namahubo kanye nezaga. Isitanza sokuqala sihlola ukuthi uJesu ngumfanekiso kanjani kaNkulunkulu weqiniso. Kuye ukugcwala kwesiqu nenjongo kaNkulunkulu imbathiswe kumuntu. Uyizibulo, isisho seTestamente elidala ngesimo sikaJesu sobukhosi phezu kwendalo yonke. Wabelana nobunikazi bukaNkulunkulu, umdali weqiniso. Futhi ngaye iqiniso lonke, amandla onke, namagunya onke, okungokukamoya nasenyameni kudaliwe. KuJesu Mesiya lapho sifumana umqalisi nenkosi yendalo. Bese kuyisitanza sesibili sithola ukuthi nguye oletha futhi indalo entsha. Uyinhloko yomzimba omusha okuqondiswe kubantu bakaJesu abawuluntu olusha oluyisibonelo sobukhona bovuko lwakhe. Kuye kuhlala ubukhona bethempeli likaNkulunkulu elikhazimulayo. Ngakho kungokufa nokuvuka kaJesu uNkulunkulu ebuyisene noluntu emandleni onke angokukamoya endalweni yonke. Inkondlo emangalisayo futhi uPawulu uzolokhu eqhubeka nokukhomba kuyo ngenkathi eqhubeka kule ncwadi. Qala ukhombisa ukuthi iqiniso lalenkondlo liguqula kanjani uhambo lokuhlupheka adlule kulo etilongweni. Ujezisela ukumemezela kumaGreki nasemhlabeni wamaRoma ukuthi uJesu uyinkosi evukile nenkosi yakho konke. Manje ukuhlupheka kwakhe uyacabanga akulona uphawu lokunqotshwa. Empeleni indlela yakhe yokuhlanganyela ezinhluphekweni zikaJesu ezenziwe njengesenzo sothando. Empeleni ubunzima bakhe kuyisizathu sentokozo. Uboshelwe izindaba ezimangalisayo ukuthi uMesiya kaIsrayeli ovukile wakha umndeni omusha wezizwe eziningi nokungaphezulu. Njengokuba inkazimulo ephakeme yahlala kuJesu, kanjalo noJesu uhlala phakathi komndeni wakhe wezizwe ngezizwe. Noma njengokusho kukaPawulu, uMesiya ukini nonke, ithemba lenkazimulo. Emva kwalokho uPawulu ukhuluma ngengcindezi yamasiko elingabaseKolose ukuba bahlubuka uJesu. Babhekene nenhlanganisela yenkinga yokukhonzwa koNkulunkulu abaningi nengcindezi yokugcina imithetho yeThora. Wonke lamaKristu amasha akhule ekhonza onkulunkulu abahlukene bamaGreki namaRoma ababebusa izinkundla ezahlukene empilweni yomuntu. Oningi labo babexuba noJesu njengomunye wonkulunkulu abamelwe ukukhonzwa. Kwakunengcindezi enkulu futhi evela emphakathini wamaKristu amaJuda kulabo abangewona amaJuda ukuba baphothule ukuzibophozelela kwabo kuMesiya ngokulandela yonke imithetho etholakala kwiThora. Kakhulukazi ubala ukudla ikhosha, ukugcina izinsuku ezikhethekile nokusoka. Kuyafana nenkinga akhulume ngayo encwadini kwabaseGalathiya. NgokukaPawulu, ukuzinikezela kulezi zilingo kungukuyekethisa. Ukuhluleka ukubamba ukuthi uJesu ngubani empeleni nalokho akwenzile endaweni yabo. AbaseKolose babehlala ngaphansi kokwesaba amandla okomoya nezinto zemimoya njengoba uPawulu ebabiza kanjalo. Kodwa uJesu uyanqoba phezu kwalokho. Ngokufa nokuvuka kwakhe, wakhulula abaseKolose kuzo zonke izibopho. Ngendlela efanayo, uJesu ugcwalisile yonke imithetho yeThora endaweni yethu, eyayingenamandla empeleni ukuguqula ubugovu benhliziyo yomuntu. Ayidingi ukuba yengezwe ngokulandela imithetho. Uliqiniso lalokho konke imithetho yeThora empeleni iyayilikhomba. Esikhundleni semithetho, abalandeli bakaJesu banamandla ovuko lwakhe ukubaguqula,
lokhu aqhubeka nokukuhlola. Ukulandela uJesu kusho ukujoyina uluntu lwakhe olusha ngoba impilo yalo manje isihlanganiswe ekuphileni kaJesu ovukile. Ingakho uPawulu ephonsela abaseKolose inselelo ukuba bafune okwaphezulu, lapho uMesiya ehleli khona noma abusa khona ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Manje uPawulu lapha akachazi ukuthi cabanga ngokuthi ngelinye ilanga uyowushiya umhlaba uye ezulwini. Kunalokho, amazulu ayindawo yokunyukela kuyo lapho uJesu abusa kuyo phezu kwendalo yonke. Ukusuka lapho ngelinye ilanga uzobuya ukuguqula izinto zonke. Noma ngokusho kaPawulu, nxa ebonakaliswa uMesiya ongukuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Manje uPawulu uphonsela inselelo ukuba baphile esikhathini samanje njengabantu abasha abazoba yibo ngelinye ilanga. Usebenzisa isithombe sobuntu babo obudala obaphawulwa ngocansi oluhlanekezelwe kanye nenkulumo enembubhiso. KumaKristu, lobo buntu bafa kanye noKristu endaweni yakho, kwafakwa ubuntu bakho obusha obaphawulwa ngomusa nokuphana, intethelelo nothando. Lobo buntu budlula ubuzwe nemingcele yezenhlalo zomhlaba wethu. Ukwakha, emagameni kaPawulu, abantu la kungekho khona amaGreki namaJuda, abasokile nabangasokile, izigqila nabakhululekile, kodwa uMesiya uyikho konke futhi kubantu bonke. Manje uPawulu usekhuluma ngokuphathekayo, khombisa abaseKolose ukuthi lobuntu obusha babuzobukeka kanjani ekhulwini leminyaka kwikhaya lamaRoma, okwakuyisikhungo segunya eliphezulu, lapho inhloko yayinamandla okuphila nokufa phezu komkayo nabantwana bayo kanye nezigqila. Akunjalo endlini yamaKristu. Lapha uJesu ovukile uyinkosi yeqiniso. Manje enkosini umfazi uvumela umyeni wakhe ukuba abe nesibopho kuye, nendoda inesibopho kuJesu sokuthanda umkayo, ibeke phambili inhlalakahle yakhe okuneyayo. Ekhaya lapho uJesu eyinkosi, abantwana bazona izinto, kodwa babizelwe ekuvuthweni nasekuhlonipheni. Nabazali bamele ukukhulisa abantwana ngesineke nokuqonda. AmaKristu ayizigqila amele ukuhlonipha ababusi bawo benyama, ngoba babona ababusi bangempela, uJesu ngumbusi wempela. NamaKristu anezigqila amele ukuqonda bazona izimpahla zabo, okunalokho bangamalungu omzimba kaJesu afanele ukuhlonishwa nokubungazwa othandweni. uPawulu uhamba ongcingweni lapha, wakhela kabusha kuJesu iningi lezisekelo zezikhungo zamaRoma, obusa ngokuzinikela kwakhe ngothando. Nakube ngalichithi uhla lomuzi ngokuqondile, uMesiya ophakanyisiwe uphoqa ukuba kube nenguquko emangalisayo kumaKolose ahlala eRoma. Ungakubona lokhu ngendlela ecacile esiphethweni sencwadi. Emva kwesicelo somkhuleko, uPawulu usebenzisa lemiyalelo ngamaKristu ayizigqila nababusi. Siyathola ukuthi uThikhiku nguyena wayephethe futhi wafunda lencwadi kumaKolose, uphelezelwa ngu-Onesimo, owayeyisigqila somKristu waseKolose obizwa ngoFilimoni. Siyathola futhi ukuthi kwenye incwadi ebhekiswe kuFilimoni ukuthi u-Onesimo wayebalekela umbusi wakhe. Kwakuyicala elifanelwe ukuboshwa. Kodwa uPawulu ucela ukuba ibandla lonke libingelele u-Onesimo njengomfowabo othembekile nothandekayo enkosini. Encwadini kaFilimoni, uPawulu uthi ufanele ukwamukela u-Onesimo hhayi njengesigqila, kodwa njengomzalwane. Sikhuluma ngokuphetha incwadi ngesiqi. Manje encwadini kwabaseKolose, uPawulu usimemela ukuba sibone ukuthi akukho ngxenye ephilayo esale engathintwanga umthetho kaJesu ovukile wothando nokhululayo. Ukuhlupheka kwethu, izilingo zethu ekuyekethiseni, isiqu sesimo sethu, amandla anamandla emakhaya ethu, konke kumele kuhlolwe kabusha bese kuguqulwa. Simenyiwe ukuba siphile esikhathini samanje engathi indalo entsha yafika ngenkathi uJesu evuka kwabafileyo. Ilokho incwadi kwabaseKolose emayelana nakho.